Welcome to Ngobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, Chippa United 0. Pudujan. Hey bafo, Kama kahle bafo. esikotini kumnandi. Kama menzela. Bafo, I almost tell the people ukuthi la esikotini kulezi nsuku Always, yeah. uma ucabanga ukuthi mawungena la esikotini uyoncengwa unyoko. Boncinga kini. Uyoncengwa kini. Not esikotini. Yeah. Esikotini kumele wazi ukuthi uzophuma ukhala. Ngena ujabulile mawuphuma esikotini uzophuma ukhala. Yenza sure ukuthi ufika udlile so that Bafo the way ishipa ebe uvilakazi abeze neplan ngakhona. Yeah, ube zama all means ukuthi ascore early. So that lwamlilo sho ukuthi khona isitela scope wabona ukuthi makukorwa early bese ipaka ibhasi becabanga ukuthi kuzomlungela. Yeah. But kunento eyenzakala eteam lethu. iPirates wina ngebench. Yabona ibench malingakasukunyiswa kwenziwa ama substitute. Ukwazi ukuthi awukabikho safe. Usasenkingeni ngoba waqala lasukuma ibench waqala khona ama substitute. nazo Ziyakhala. nazo ke bhuti siyabonga kakhulu imiyalezo wakho kubalandeli bakho. Ngiyabona baningi kakhulu namhlanje olwesibini sebusuku. Amathikithi awu 60 rand. Bekuyimali 60 rand. 6. Aha. Bafo iPirates safundiswa into eyodwa nathi sabalandeli sama branches safundiswa into eyodwa. La kwa Pirates asincengwa bafo. That's why ubona uthando esinalo lokuthi any price. Can you imagine? iSundowns igcwalise iLoftus ngeprice ka 20 rand ticket. Igcwalisile noma igcwalisanga? I'm not sure amakhepha bemaningi kakhulu but price was 20 rand. Luckily Mapolo ba aleza sikhathi zale price PSL besigijima nawo Kakhulu. long time ago even dala iprice PSL u20 rand. Exactly. Namanje umthipho sabele kule price yamandulo eyakudala kakhulu. Yakudala le price atotosa ngayo iSundowns. Wenza sure ukuthi ufuna ukuthi ngobani wenza sure ukuthi ufuna iphupho leSundowns ukuthi iLoftus ayifane nesigodi nala esigodi. Akuhlezi kubantu ambala wabo uyelo akuhlezi kuyelo njalo angeke kufane bafu. Uyabona thina sine foundation. Yeah. Sine foundation bafo kodwa nje ngizacela nokubonga kubalandeli bePirates because if ngiyacabanga manje bafo sizoya ku Christmas if I'm not mistaken singabuyelanga esigodini ngoba neThekwini ya bisiya ku final ifinal Peter Mugaba ya ngicabanga ukuthi sovala ngefinal bese I think so sibuye after Christmas la mangabe kokwenza ngoba kodwa ngicabanga ukuthi emidlalo eminingi izabe ngeke senzeka ngoba uyoku AFCON bafo angithatha le opportunity ukuthi ke mase sikhulume kamnandi kanje. Thank you Orlando Pirates supporters, be loyal all the time. Bheka isimo seweather eGoli namhlanje ukuthi besinjani but you go all out ukuthi neseka abadlali benu enibathandayo. Sabapha isinkwa sethu semihlanga emihla. Uyasazi isinkwa sethu sengemihlanga emihla sihlezi sinikeza abadlali bethu. We always sing non-stop. Exactly. Shaya ingoma khala ukhala isigubhu ukhala abakhalayo kumnandi kunjaya. That's a spirit esinazo sabalandeli bePirates. Ngifuna ukuthi ke uma abanye bengezithola opportunity yokuya eDurban abanye yokuya ePeter Mugaba because of kuzabe sekuyi isikhathi sama holiday beplanile ukuya kuma holiday base bahambe kahle babe safe badlu kisimo somnandi ba enjoy baziphathe kahle ngoba injabulo isabonakala iyaphambili la Orlando Pirates Football Club until masibuya next year sibe sonke futhi esigodini siqhubeke futhi support team lethu the way esinikeza ngakhona isupport Orlando Pirates Football Club. If basadawutha be management I don't think bawuphinde basithembe. Siyabonga kakhulu. Thank you very much. Merry Christmas baba. Number 1.